Siphinde sinibingelele kwiKhaya TV2. Wena-ke ongaka-subscribe kuleli khasi, angazi ukuthi ulindeni. Awucofoze ibhathini lapho ngezansi ukuze iy'ndaba uy'thole njengoba zinjalo. UKhongolose ungu-African National Congress usufisela i-MK Party noJacob Zuma ukuba basheshe balifake icala kwi-International Court. Ibafisela ukuthi baluwine ngoba bona besenkingeni yokuthi umshado wabo lo ne-DA lapho besayine khona izivumelwano esezibaxaka njengamanje, lapho sekungakuhle phakathi kwe-ANC ne-DA njengoba ubona nje ama-signature akhona lana, kusayina uMbalula kwasayina noHelen Zille njengoba usibonele nje. Ilunga Khonto weSizwe selimane layicacisa le ndaba. Awubuyizwe-ke ukuthi uyibeka uthini? Sanibonani wemasosha. Sondelani la. Uzani la amakhomanda uzani la. Ngifuna unixoxela indaba ezimnandi. Indaba ezimnandi makhomanda zithi ekhaya elikhulu kwagogo. Nani siyazi ukuthi kunomshado kwagogo. Kushadiwe. Lapha la kwagogo ke izinto zihambi kahle makhomanda. Kushubile. Ngendlela okushube ngayo makhomanda bafisa engazathi manje lokhu okushiwo baba kwe-International Court engathi kungashesha. Kungani ngisho njalo? Khumbula ukuthi izolo silale nezindaba ebeyitrenda ezivele zokuthi unkosikazi DA uthi ayikho into ozoyenza wena ungaxhumananga nami, or else lo mshado wami nawe uyaphela. Manje ebuhlungu kunesivumelwano seminyaka ethile, nesivumelwano sokuthi uma ngabe wena ukwenza lokho ngizokususa lapha esihlalweni sakho ngifake ulokhu njani uSteven Hansen. Lalela nike, kungani ngithi umkhonto uyagwaza. Umkhonto ugwaza kanje nake lapha umkhwenyana useyifisa sengazathi manje uMK angagijima fast aye ku-International Court. Mayifika ku-International Court afika liwini icala. Meliwini icala lizofika la lihlakazele uhulumeni okhona. Bese kuthiwa kuyiwo okhethweni. Then uyobe sephunyulile kulomshado, kulolu gibe lomshado ayifake kulo noma kulonoxhaka komshado ayifake kulo. Obengawazi ngoba iyahlupha lento yokwenza izinto kuphuthulwe. Bahluleke ngisho nanokufunda ukuthi bayibophezela kwiini. Kanti abantu ababhala izinto bayazi bona ukuthi njengoba bebephutha umuntu akushadwe fast nje bebeza nani kulomshado. Manje bafisa sengathi deep down njengamanje umthandazo yabi yodwa iMK inkosi yami mayihambe ku-International Court izofika lapha kuhlakaza lohulumeni ngoba thina sisakwazi ukuhlakaza lohulumeni after sokuhlanganisile sawubiza nge-National Government of Unity. Into ezosiza manje ukuthi iMK mayihambe ye ku-International Court ifike ibuye nemphumela ethi aqalwe phansi ukhetho siphume la and asisophinde sihlanganise nalabantu laba boba ama-enemy number 1 wethu masingathiwa sithole indlela yokuthi siphume, ngoba lokhu kufakazelwa indlela abantu abarizana ngayo ngale kwagogo. Babaleka umakoti uthubilisa amanzi, thusekhishini umakoti ubilisa amanzi, uthi umkhwenyana ngizombhunyela ngamanzi ngempela mangabe wabheda. Uthubilisa amanzi, kuthiwa ubeyifunga nje namhlanje umkhwenyana laphayana ufunga amanzi ayabila le lokhu nje ekhishini ayabila ngoba umakoti kuthiwa futhi ufuna nanezikhundla eziphezulu lezi ezokwazi ukuthi abambe ngazo umkhwenyana angakwazi ukunyakaza. Hey wemakhomanda, uyabona abantu abahlangana ngegama lomkhonto, umkhonto uzohlezi bagwazile ngoba laba bahlangana ngegama lomkhonto bethi akuvinje umkhonto base bekhohlwa ukubheka ukuthi lo makoti abamlandayo uhlobo olunjani. Bathi muhle umakoti esafika bebejabule bethi bahlangana nomakoti obefuna ukuxosha umkhonto. Kanti umakoti uzoja ngajwayela abilisela umkhwenyana amanzi. Futhi makhomanda